Sanibonani molweni yabusheng Dumelang sanibongelela futhi sanamukela kwizinto zenzeka sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje siyabonga kakhulu kena wonke umuntu ucindezela subscribe sicela ukuthi nami ucindezela khona ubomi bokuqala uthola amavidiyo amabe sokuposta siyabonga hey izinto ziyenzeka kuMaskandi hayibo ziyenzeka okay siqala lapha siyasonke ukuthi ukhuzana usekhipha amadbamu amaningi nje impela engayishayela isiginci la khona akanje la khona umuntu yenziwa obuye futhi wadlalela ufalabo mfowethu khuzwayo kodwa kwathi ngo2016 kwaba nenkulumo-mpikiswano lapho khona bebekhuluma khona kuyimfeza emnyama uJava zimnike umabutho kanye naye lapho beqophisana khona ukuthi ukuzalwa ngesiginci kuyisiphiwo abanye bethi cha akusona isiphiwo kodwa ukhuzana impela wayethi akusona isiphiwo kepha isiginci sifunda emhlabeni kanti isiphiwo yiphini la khona ayisho khona ukuthi ukhuzani kahle kahle naye uyafunda kodwa akezizwe ukuthi wathi ukhuzani lapho khona ekhuluma khona ngo2016 esho kanje ukhuzani iminyaka isiminingi impela edlulile washo kanjena-ke awuzwe laba bantu abadlala igame asingaphikisani kakhulu ngoba nami ngibhizi ngiyasifunda singavuka kusasa sesifana nje okumele ngikusho ngalaba bantu abadlala igame ukuthi isiginci nokuba yimina ngokhuzane cha ingashawa bukhoma amacingwane nokuba yimina ngokhuzane bona ngendlela abavila pha ngayo kanxolisa abafowethu ukutshela abantu ukuthi niyavilapha uvela aqala into engekho esiginxini aqala into engekho bese zama uhambe eshuthe kamagama mina ngivele ngiqala ingoma enje yebo-ke washo ukhuzani nimzula impela usho njalo impela ukhuzani uthi njengoba beqophisana nje kahle kahle ngegenci yena usho ukuthi yena kahle kahle isigenci wayesasifunda kanti futhi wayengavuka nakusasa sazi kahle kahle isigenci akusinto ngabe ukuthi uthi siphiwe kuyona uphiwe yona lokhu-ke kodwa-ke ubese wakhuluma-ke futhi ukushaqa abantu abaningi-ke ngomhla ka-22 kuNtulikazi la khona evele wavuka khona waposta okuthize kwi-timeline yakhe noma ku-Facebook wakhe la khona aphosta khona ividiyo yakhe eshaya isigenci futhi kodwa-ke ake sikufundile ukuthi uyibhala ukuthini nevidiyo yakhe leyo umbhalo wakho nibuzwakala kanjena-ke ngangingazi ukuthi nami ngiyoke ngisixebule kanjena awulalele kahle uzwe ukuthi sithini xa ndisibetha lesiginci aji abuyele kwasifuba mina ngiwumuntu wobufakazi awubuke nje nampa waseyifake laphana ukhuzana ividiyo yakhe edlala impela isiginci sizwakala kanjena kusona isiginci-ke usilalele ukuthi sithini nakho la edlala khona sisho kanje hayi bafana bakithi hayi khulekani ngani zakwethu sengifikile kuze ngifike yebo-ke injalo indaba wasishaya ukhuzana wasishaya walela kahle ngathi kade aqala ukusishaya kahle kahle ukuthi alalela nje ngendlela esihlangene ngayo nendlela adlala ngayo naye futhi udlala ngathi uphethe isipiliyoni ya sikhale esandleni impela nawe uzizwile-ke ake ubeke uvulo wakho lana usho ukuthi ucabangani ngalolu daba lolu esikhuluma namhlanje ukuthi ukhuzani le into yakhe ayisho kunjani ngoba le daba le idumaza abaningi futhi amangaza abaningi ukuthi ha udlala kanje ngalo ukhuzana isigenci abanye-ke sebebuka nokuthi wakwathini-ke vele kuqala ukuthi yena uyasifunda isigenci nakho-ke usesifundile ake ubeke uvulo khona cabangani bezidlula udaba lesibili udaba lesibili luthini empela kahle kahle ey'nkundla zokuxhumana zizonke nje kade kulokhu kusabalela amavidiyo kutrenda kuthiwa empela kahle kahle uMkhathazi ushaye uquality umfokabiyela uquality yena impela uquality yena lo okuwukuthi uye eqhoshe ngempahla nogqoko wakhe eqhambisa inhlanzeko kubantu nokuthi uyisigwili-ke sakabiyela ya sabalela ividiyo-ke ekhuluma ukuthi uquality ushaye uMkhathazi le vidiyo lena-ke ngizoyishiya la kwi-description ngaphansi ukuthi kwenzekala kule vidiyo leyo-ke uzoyibonela nawe shuthi uvela sengathi impela abantu baseteksini bese bashayana lapho uzoyibonela nawe kodwa into emangaza abaningi bathi uquality neteksi kuhlangana kanjani ngoba phela uquality isiguli sakabiyela isiguli eteksini akuhlangani futhi abaningi kahle kahle bakholwa ukuthi le vidiyo lena iwuMkhathazi noquality ngempela ukuthi ibona bashayana kodwa-ke nawe ungayibuka laphana kwi-description uzoshinda nje ilink leyo-ke bese uyibuka usho ukuthi ngicabanga ukuthini ngicabanga ukuthi uyangempela uquality loya noMkhathazi usho ukucabangani bese thina nawe sidibana ngokuzayo